Hey, wemfana kaManqele, wematamtama. Hey. Wenzani kodwa manje uganga manje mfana? Yazi ugadle kabi ke manje wagadla ubhekise emabumvini. Hey. Fana ke thithi ngikutshela usuthinteke impela manje isidleke semnyovu uqobo lwaso. Futhi angazi mfana noma uzoyimela lena. Ngithi impela ayi wayisusa uzoyimela. Lalela mfana ngikutshele mina ngikwazi kahle wena ufike emabumvini mfana. Ungakwazi nalokho ukucula mfana. Cula ngamakhala. Lakufundisa ichalaha lo mfoko kaMgube baqoqa bakubeka la. Hey emva kwalapho hey lasha ichalaha. Lapho kwakuwumuntu umuntu kodwa yena lo. Mfana kethi angazi ngoba usuthinte wagadla wabhekisa ngapha nje ukuthi usawuphinda ukwazi iminyakazo ngoba hey nangu nomfoko kaMpungo osukhuzana. Usekushaya usuphuphuthe kuzake imugijima manje namfana mina ufike entanga yenu. Lento ifuna mfana uzoyithola nje ngikutshele nabangcukumane ngathi akhona adla abantu. Angazi ukuthi uzowavimba ngaliphi mfana wenze njani kanti hey ngiyafuna ukushaya impela mfana kodwa nje sengibona nezihlathi nje ilokhu ivuvukele lokhu idilike njalo nje angazi ngizoshaya phi ke khona mase ngishaya kodwa ke ake ngithule mfana ngikulalele ngikuzwile khona inselelo oyiphosayo kodwa hayi ufike mfana ekugcineni ke impela namhlanje futhi ke angazi mfana abangani bakho bokutshela kanti futhi ke imini umuntu okwazi kangcono usukhohliwe uzokhumbula kodwa mfana ngiyeza kuwena.